Ngani zakwethu ngixolisa kakhulu ngokudileya ngesikhathi esikhulu ukuthi ke gcine kungakwazi ukuthi ngifike ngesikhathi isimo nje lesi sikhathi simuzi akekho kungasazi lo sofa lo noshone phansi ngawo lo hlobo akuseyona le ngokuhlala ubona angiqamba yabona ngiyazizwa nje ngishone phansi nje akho lo mqamelo yabona nje mangiyazi ngiyabisha nje straight ngathi ayise liyancibika lishona phansi ngale mqala yabona mfethu hey yabona umndeni ngani zakwethu njengoba ngishilo ke ukuthi okubaluleke kakhulu njengomlando wasemachunweni ongizwe kaphe kumndeni kaSiwo kaPhenkani. Hey uDecember space sikhathele siyayaluza kodwa futhi asikwazi ukukhohlwa iqiniso lempilo zethu nokukhohlwa ukuba ngabaholi kwethu. Asilala usuku nemini yabona nje manje uma ngabe nibona ubobi bami nje manje ayi cha bavuta ngingajaja is your choice. You can judge me but I'm subject to be ugly, to look different as normal because when you don't sleep, when you don't rest, definitely you are in a deepest challenge. Okunye nje engizokusho njengoba mangikhuluma ngixube nesingisi isiZulu ngisazokudlula nanonke enengibuka njengamanje nengingangibuki nalamakhehla avuka ayo hlala phezu kwegqiki phezu kwesibaphunga impukane ebuka inkomo ephuma azasukuma mase ibuye elokho lethelwa amasi kuze kube khona impukane yodwa nje lokhujana eneskill esikahle yodishuthe pha ishaye i-diving phansi kwamasi bese idla konke lokho ke kukhomba khona ngokusobala ukuthi impilo injani njengamanje nje kuPresident uMabhinqa qala kwami ngizoqala ngibonge wonke amabhinqa etlashi ngibonge ukungaseka kweni ebuzimeni nase einkingeni engeke ngabhekana nazo. Inkinga ngemina kanginazo ngoba phela bangikweleta umuntu kodwa ke uyaba nazo inkinga mawumuntu omela abantu lezo nkinga kusuke ngozona ezakho kusuke kungezabo abantu mawumela abantu uyaba nenkinga ngoba kwakhona ukuthi ubaphaphamselane ubakhuzelane ubenzelana abantu babe aware of ukuthi they are not being properly governed. It also the challenge, and I'm very glad that here in social media there are a lot of smart people that are doing everything to make sure ukuthi yonke into iba lento eyona ngaleso sikhathi. Some are educated, some are historian, some are knowledgeable. Although they may not have the experience, but they can see things. Look right. And you don't receive now. Like myself, I don't live a fake life. That's why I'm a fearless person. And I'm a fearless expresser. Because I don't express myself with a conscious mind that what if vele ukuthi anginawo what if vele ukuthi anginayo loo nto mina ngabe ngathola ukuthi yonke lento izotholakala ngathi akusiyo noma akusiyo iyo noma akusiyo gadani angiyena ugadani mina angiyena ugadani angincenge umuntu nalezi zinje ikhona la endlini nje ayifusak angincenge umuntu. I'm the truthful person, I'm the truthful expresser. That's why at 12 o'clock I sleep at night. The beginning, thank you very much, my being at large, putting pressure on the chairs
JSC Motors halfway Potchefstroom la ngathola khona imoto as a sponsor. And then uMalema wadla ama-drugs wasuka lapho wazosanganela mina ukuthi kufanele ngiphuce imoto, instructing abantu. uMalema instructed abantu ukuthi bangiphuce imoto ukuthi mina ngingabi nayo imoto, ngingena moto ngingasebenzi indawo. Umsweli andamswela ngithatha wangifaka kwa JC ukuthi mina ngiye lapha ngiyoba ambassador, which I appreciated so much, knowing the power that I have, and the JC acknowledged that. Babunyandeni ngiyabonga, Babu Vincent Bulala ngiyabonga, ukuthi lawo abantu bangapha isibongo sinjalo ubulala. Yazi ngisisho nje ngibe namahloni ngifuna manga kodwa ke uyi-manager uyena ubulala isibongo sakhe nami ngeke ngisenze lutho. Ebese ke kuzoba ukuthi ke emveni kwalokho ukuthe mangabe ikhulu incindezi base bengibiza bangipha phi imoto. And ngiyabonga ukuthi incindezi eningi ivele emabhenqeni, ivela kubalandeli bakaMaskandi, ivela koMaskandi uqobo, including one of the top Maskandi artists, uMthandeni Qhokamilisha. Ingakho bekhona lapha bamtshengisile ama-emails abantu abangabalandeli bakhe who are linked to them, to him, and who are also linked to other artists and genres who have shown the support of Amapinga. Ukuthi upresident asekwazi ukuba nopresident ohamba ngenyawo. Bangiphile phi imoto in the logbook. Imoto yengasawusizi iphinde emuva. Noma ubani ofisa ivan akathenge uJC. Ngoba le moto inamandla isimangaliso futhi i-comfortable futhi ne-technology futhi iyathengeka nje. Sengicina injalo nje. Nokuba khona kwakho Mthandeni ngelanga lokuthi iphiwe imoto anguthathe kancane mfowethu. In your business schedule, but you have managed to respect me as your president, to be alive and to be present. Thank you. I acknowledge that. And then emveni kwalokho ngiphinde futhi ngibonge kakhulu uChris Brown. Mina ngwala eSouth Africa, eAfrica. uChris Brown is from the United States of America and is one of the black African Americans. Do you remember ukuthi the black African Americans bathathwa beziqila in South African, in an African continent, bakwaziwa iqila phesha kwezilwandle. uChris Brown uyingxenye yabantu abafana no-R. Kelly, Malcolm X, or Martin Luther King the Jr., or lokujana baningi nje abantu abalapha eAmerica who are historian, who are political, who are professors, who are musicians. And uChris Brown omunye wabo is the youngest. And for me, Chris Brown, after Michael Jackson and Usher. Usher, unfortunately, he was on his peak, but he was never too busy like other artists to go conquer the world. I don't know what happened to his management and to him, but he was enjoying America the most. But Chris Brown has managed to go outside and conquer the world.
which America represents, because uma bekwazi ukuphendula uqili bube ubukhosi, it proving the beyond reasonable doubt ukuthi ngempela ama-Americans, black Americans, they are from Africa. That's why they are called African American. And kuneculo nje limnandi kakhulu elaziwayo ukuthi lenziwa kodwa ukwenziwa kwalo kwakusekhona Michael Jackson kanye nonsizwa lapha Lionel Rich nabaculi abadala base-America. Kwaphinde futhi la yenziwa i-remix after i-disaster yase-Haiti yenziwa ke uJimmy Fox ukuthi enze i-remix yalo ngenxa yokuthi afune organizer i-funding yase-Haiti in 2004. But that song was made by the giants of America, including Beyonce's, Chris Brown, Jay-Z and all, to donate to an African continent. The song is called USA for Africa. USA for Africa. That song, when even I was on radio, I used to play that song on Ukhozi FM because I knew exactly that those royalties, they are coming exactly straight away to an African continent to save abantu base-Afrika. Yinto leyo engasoze ngayilibala ukuthi inkulu kangakanani ngoba isemlandweni ukukhombisa ukuhlonipha nokuthi ama-Americans emnyama enjalo ayacinga ibala lawo ukuthi lize libe mnyama nje iqhamuka kuphi zanza kwethu. Izinto lezo ke ngithi ke Chris Brown ukuthi eze kubo eAfrika, eNingizimu Afrika, aphinde acknowledge ingane uNaledi yala eNanda ku-Ink area ayithatha nje iculele eclassini, aphinde futhi ahlangane nayo. Lokho kuyinto enkulu kakhulu. Chris Brown, you are our Michael Jackson in our lifetime. That proving beyond reasonable doubt that you can dance, you can talk, you can sing, and you can do any move. And thank you for dancing for our piano song. We are happy. Okubalekile ke njengamanje ngenza kwethu ukuthi ngikusho uqonde futhi ukuthi kusasa lokho ngaphambi kokushingisha lokho silinyalelwe kakhulu la alimkube umuntu loya uyaphila futhi uyaba neqiniso endaweni yalo. Ngiyabonga kakhulu alimfukamkube ukuthi mfowethu ulimele iqiniso kusukela eqaleni kuze kwesegcineni. Ubudala bakho kasebengabazi. Lento ezile ubudala ukukhula yokujula ngoba futhi neqiniso futhi awulifihli lokuthi mfowethu ukazile nawe ukuba negalelo elingakanani kuleyansizwa ekuphakameni kwayo nasekudumeni kwayo njengomlandeli wakho yagcina ilandela wonke umculo. Thank you very much. Siyabonga kakhulu Mfokamkube. Kudubula uMfokambatha ngoba siqinisekisiwe ngoba ama-social media ngawaqamba amanga ukuthi cha akekho impela emhlabeni. Ngizokuthula imele ubehamba noMgibe weFebe. Njengomongameli noMabhinca into enodlame phakathi nento enokubulalana kwabantu angisoze nga-encourage qobo. Kodwa ufuna nazi ukuthi
ebantwini enibonela kuma social media, some of them basuke bezocasha bezokhanda izitha ezi-online bebe benezitha zabo emaceleni. Abanye basuke benezitha abazicreate online, abanye basuke benezitha nje emndenini yabo nasemakhweni abo. Lokho kudala ukuthi ukuthi uma uhambile emhlabeni ayikho into ebuhlungu ukuthi uhambe emhlabeni ukufa kwakho kubuhlungu emndenini, kubuhlungu einganeni zakho, kubuhlungu komkakho, kubuhlungu koma wengane zakho bese uthi umseshi. Lokhu ngikhuluma ngoba some of the people that are expressing their opinion here on social media, they regard me as their role model. Me, I'm not a role model to anyone. I'm myself. Lezi ngane ekhaya inokubiza angikwazi ukuba role model kuyona. Ngumzali kuzona. Instead of being a role model, I am the parent. To all these kids that are playing around in social media, they should be asking me and bowing to me as their father. That's why I have a responsibility ukubakhuza masebe bheda uthi ntakiwe msunezinja ntakiwe nitakiwe umuntu mayidakiwe utakiwe nje ufuna atshene eqiniso ukhuluma kulale kuya atshene isitophe ehla kuso no. Kodwa lokho akusho ukuthi lo muntu loyo usuke sefanelwe ukufa. Engingakusho ke ukuthi nganza kwethu uma ukhona isosha selilele ngisho laba kade belwa nalo ngokumlando wakithi ngiyekuthiwe inkunzi embili mazelo ehlulekile iyothumela isikhathi okukhombisa ukuthi ukulakwazo bengikhona ukuthi bezilwa ngoba zibanga ukuthize bekuliwa nje kuzwana amandla, kodwa kuyenzeka ke ukuthi umuntu agcine sithinteka kabi. Ngakho ke ngisho ukuthi ke nganza kwethu siwagada amawala, sibugade utshwala, sigade ubunsizwa obungena imendlela, ngoba yonke lento nesikole nje sinegaba kunomsizwa obungena imendlela nhlobo. Umuntu uyavula parachute njenge helicopter bayisuka phansi yaphezulu, ibhalo eliqale lidli stretch bese linyuka. Ngiyanichazela amabhinqa ngoba iningi leni alazi. So into ebalekile ke engenza kwethu lokho ukuthi kufanele nikwazi ukuthi la angizile ukuzokhanda abantu abangamagwala, ngeke futhi ngize ngivumele ukuthi abantu bebe ngamagwala, ngeke ngivume futhi ukuthi babe abashinga angenasidingo, bebe bengena inhlonipho, bengazi umsabo oyisomkhulu eyoyisemkhulu, bengawazi umndeni wabo, bengawahlonipha abakhwekazi babo namakhwe abo nabakubo. Kuyicala lokho, lelisithula lokho. Ngicela nganza kwethu asihloniphe. Unipho ayitolikwa kwaZulu, singahlekwa izizwe. Ngiyacela nganza kwethu futhi kami ngiqambela abantu abanganikhuluma into eningayazi senizeza abaseshi nina urongo lokho. Khuluma udoti nje, hamba nikhomba abantu isidinga sikho. Ngiyivala lelo page nganza kwethu. Umuntu mayisihambile uyahlonishwa, fundani inhlonipho la. Noma kuthiwa umuntu ubungamthandi kangakanani kodwa mase ehambile uyakhala uguqa. Ngisho umuntu ongaguqa yasiguqela isidumbu. Ahloniphe, akhothane. Ngakho bakwethu lokho kuyakududuza umndeni futhi okwesibili ngaphekwa lokho imvelo nje iyodwa asikwazi ukuyishintsha ngenxa yama social media. Ukufa kuyahlonishwa, kohlonishwa njalo ngoba umuntu usehambile akaphinde abuye. Kube bayabuya bangavotelwa abantu, uJesu ngabo wabuya, uShaka ngabo wabuya, uShembo izashemba ngabo wabuya,
okhokho bethu esizwa kuthiwa bayahlabana empini esandlwane ngabe sebavotela bebuye kodwa mawuhambile uhambile kodwa lokho akusho ukuthi sibe ngamagwala sibe ngamanina ufuna sikhulume iqiniso silimele singakusabi ukufa kodwa futhi sihloniphe silikhulume la kufanele sikhulume khona singabe izitabane singabe izinja okunye nje yabona ngiyenyanya kakhulu lento eyenzeke izinto zengifuna ukukhuluma ngazo kuna video engayithola lapha na kundodana wami lo uKhuzani uNkosikhona Mpungose uKhuzani uNkosikhona Mpungose ningathethe ngoba phela abantu abangena ngokuhlukahlukana kwamadatha nango igaba zabo abanye basala kuthengela amafoni ngoba kuyibirthday yabo abanye basala kuthengela amafoni ngoba kukhisimusi beqala umuntu asabalala wonke athi ngidawuledele yonke ihlobo ye-app bese kuyimaye ebona amavidiyo amadala uKhuzani mangithi indodana yami akazalwa yimina uyindodana yami ngokwe-respect ngokwe-industry yokuthi I've contributed more than any artist ngibe nomnikelo kwi-career yakhe edlula yonke ihlobo ye-artist eyake exista in my existence empilweni yami akekho umuntu engamfela njengoKhuzani yangihlukumeza le nto ukuthi angazi imividiyo yamanje imividiyo endala mayine naye ezefakaze ebuza le yanja ekunye la econfettini ebuza le yanja ethi uyanganyanya kuni video ayiphethe la ule petrol yamuntu lo ngathi ngani ukhawosha lo muntu yayisi babehamba nje strategy wala sebebheke ba-parking khona ngoba leya phiphi ngayazi ngamsuke ibona ba-parking ngimana ngiyashuta nje nawe ngiyakwenyanya ayifuneki leyo nto i-wrong leyo nto I condemn it nizogcina nithinteka kabi ningabalandeli noma ningabantu enithi bayasithanda akekho umuntu ongenayo imizwa sifana nawe nje kanje awukwazi ukuthi ngithi mina ngihleli nomngami noma ngihamba ngesikephe nomngami wena ufika uzongihlebe endlebeni ukuthi ngaye ngamhlaba uthaneze njani uthi wena kimi uyangithuma ngithuma obusathane uthi angikhipha isibhamu ngidubule ngoba aninalimit anelusanga aninanhlonipho ibizwa kuthiwa yini leyo le kodwa ke ngiyabonga indlela ayengisha ngayo undodana ngoba uthena mase esebhudu zokugcina angani noma wagcina ekhuzekile lo yamuntu kahle noma kwenzakalani kodwa ke cha ayazwanga lokuthola uye ukuthi mhlambe elathi into ekiso noma lithintekanga kodwa ke wayiphatha kahle undodana lapha ifana nevideo ke engani noma niyakuthanga noma izolo ngoba izinto noma nayo indala ngasi yalo mfana lo nehlathi wale ekhaya mama uKim ulo umthandeni igcokame elisha Sibusiso Manqele igcokame elisha umfolo ukhahla kwensizwa kuyashiyana lapha angifungqama kube yini lokho lapha ayabona ngeke mina ngibhedelo kaningi mina ngamana ngife ngibhedelo kaningi nangiyena uhulumeni angisona isikhulu futhi angiyena umuntu olokhu njalo angibhedelwa kaningi kodwa futhi into ebhedayo angiyifuni kodwa futhi angibhedelwa kaningi ukudla kwensizwa kufanele kodwa into ethinta udlame nento ethinta ukuthi abantu bagcine sebethinteka kabi kanti abantu sebaphatha amafoni kanti usiko oludala lokuthi umfana phetheni nje lo mangabe ebheda khulunywe naye phansi
into wrong ngokushutha ubuye seqondile nje sehlonipha nje esazobhuti esebiza wonke umuntu ngobhuti la endlini ngathi usethintekile ukuthandazela umuntu into endala kade yini enzima ngempela mafethu kade yini ngempela enzima yini enzima yini enzima ngempela yini enzima yabo kodwa manje siphila ezweni ekufanele lami lokopolota izinto mase zonakele alukwazi ukunaka izinto maze ngonakele ukuthi zogcina zonakele yabo ikhulu zine stress ikhulu zine stress zihamba ama conference zishiswa ilanga kunaba by election after ama by election kunama galadina emvelo kwama galadina kuneyinkomfa kuningi nomkhonto wesizwe MK lapha hawu ngisebenzele nganza kwethu ayi noma balishisa ilanga hawu inkundla layigcwalisa lishisa linjalo ilanga layigcwalisa inkundla wedani bafethu abantu babongela kwaZulu abelishisa bo ngoba na Chris Brown labese khona belishisa kodwa ababekezela abantu abadabifani bakuthi ngeke bakufanisa abantu baseGoli base TV ayike Maritu uyangaphi eBrazo where are you going Maritu ngekufati ayenza bekezela yaseGoli ayizabekezela khonka ngisho 1000 balokujala bokuba cabanga nje khokela godu ayi 1000 uthi athi uzobuka impalo wedwa iyazi ay nangapha ngithi ke bahloniphile abantu bafike phela omningi babo ayi bafika kwathi ekhona ngoba ngithanda le ngoma leya into iposta kumatetasi ay ngeke bafana ngeke eyami le ngoma le ngeke bafana ngeke ngiyithanda le ngoma sengikhohle kodwa ngiyithanda okubalekile nganda kwethu ukuthi mfuyalo ngiyakhuluma abantu bayakhonkotha njengezitshe yabo bese ngiphinde futhi ke ngithi ke ngelanga la kusasa ngiyale ekhaya komama ke hayi inhlwathi ebukhosini bokontombela ukhosi bokontombela obulaphe babanangu obengeza yazanyiswe ngiyofika ngivunule ngihamba ngeveni lami lo macekeceke engiliphiwe sengimdala kodwa akaze ngimbone okaJehova enqotshiwe ngiyacela nganza kwethu ukuthi ningibongiseni ngiyobonga ekhaya komama oqala impela nje kodwa ke ngingayile ngoba kunembizo sibizwe inkosi lapha ebabana ngedrobheni ngo10 ekuseni bese khona sivunule sezimbeve ongifunayo ngithola khona ngcono mina ngiyahamba mina ngifana lezi ijuqu lezi egcwele la lokho Mr Xolisa oxoli mlambo olimngambi oxolo mala ayiyaxolisa la online angiqolisi mina umone bese kuzothi uMalema siyakubongela kakhulu thank you very much Julius Selo Malema ukuthi uphinde uyibeke ube ubaba ekhaya omuzi kanye nalesitabani lesekuthiwa ubalo uMashadlamini enthandana naso kuhle lo you have managed to re-elect yourselves kodwa mfowethu ngiyakululeka nje phuthuma eklinika eseduza kuumzimba wakho lo yanhlobo phuthuma nje ekliniki nje eseduze
Isentin lapha kwalapha ithiwa lapha thala khona lapha uphi lapha naye iWorkers Drive bani ini yavonde lapha Isentin plaza awusesentin kanti hey wemalem phuthuma eclinic nje noma eseduze noma kuthiwa kuphi la ukhona yabona son wena bani nikhohlele ngakho phakathi ngani ufana ushaya ikhohlele ayi igoli lelo urongile udale ingane zakwethu phinde ke ngikhalise uSicebi ngokuhamba kwemanager yakhe ongumfowabo bese kuphela neminyaka nxa semfowethu phephisa azihloniphi ingane nihlonipheni bafowethu lento yokuthi kwehle wonke umuntu egoli ehlehlehla ayimnandi kubazali nibulala abazali imisi yofa khunjwa amanxiwa khonjwa intaba bese kuthiwa kuleli yadlalo lenkomo kuleli yadlela kwakukhulunwa ibani kurawo lokho ngiyacela kakhulu ngani zakwethu phinde futhi ngisho ukuthi la ngizobe ngiphuza khona kulo December eJackson Lifestyle iyavula ngolosini ukuze kushaya umsombuluko njengoba kuyi December eMnambithi kuze kushaya uJanuary Jackson Lifestyle phela ngibe ngikhona phela mangifunda ngithola khona futhi ngijabula nje enjoy nje impilo bese ngithi ke Mthandeni mfoka Manqele lento yokudla umuntu ngempama kanje yana umxawule mawala ayikho right kodwa abantu abayifunde inhlonipho yokwazi ukuthi wonke umuntu unesibindi wonke umuntu umuntu ngeke ungihlebele endlebeni ungibiza ngomsunu kwamama bese ngithula bese ngithi mina uyolamula uhulumeni ngihamba ngiyovula amacala lento ebizwa kuthiwa provoke ngiyacela ngani zakuthi hloniphani laba abasizakala ngale yanto umnikazi wawo uyazonile naye Mthandeni akayiqhenyi ngokuthi enze le yanto ngiyacela ke ukuthi njengomongameli wamabhinca iyekani ukukhuluma ngale yanto ukumezela udlame longenasidingo niphinde futhi naye nani balandeli nizihloniphe ifike nincokole nathi kamnandi awazi ukukhuluma kanje yana le muntu kanjalo akhulume ngayo lapha kuMthandeni hey uyabaleka lo yamuntu shembe yabona emndenini walo yamuntu ebanesitale yabona ngiyalunga lo mfana lokugijima lapha waseMotswana ayakalunga uyagijima kanje shembe yagijima kanje manje manqobo usedlala singadlile wadla manqobo ayiwadla kodwa ke kulungileke siyabonga kakhulu ngani zakwethu bese ngiphinde futhi ngisho ngithi ekuphetheni kwami mina ngumlandeli ngiphinde futhi ngibe neqhawe ekuthiwa uGatsheni wena kuphela umcule ngomlandeli wakhe ngoba ngimlandela naye ngoba ukhubazekile akanamlomo unomlomo ucule studio kuphela bese usonto kanye sawonke oGatsheni ngisebhengweni nge-24 lapha kwi-homecoming after kuzona asibonga Vale, pues hacer como por mina ngizobe ngilapha ekwemakhasi stadium uMgqibelo emcimbini kaYenzi uMandemande bese ngisuka lapho ngifikelela ke eBolundi emcimbini kaThuzani Langa bese ngisuka lapho sengifikelela manje uThuzani Langa mophela lo ukuthokoza nokhosi awuzongixofa ngithi ngiyakubuza ngiyachopha kanjani hayi khehla la ungenile khehla la siyami ngiyajabulele ngijabule ngikhiphi manje hayi ungena ngayiphi khona
Thokoza hayi hamba ukuglisha ukuthola cha wavuma naye phakathi abodwa SMS bese ngisuka la bafetha bese ayukhozi ayiyanyancoma mina bafetha ayi alihlelekile bokhozi aliyakwazi ukubhalansisa ayi bafetha ayi bese ngisuka lapho ke alukho umsamo bese ngisuka lapho ke ngiya kuVelophi ngomhla ka22 uyashada uyashadelwa mhla ka22 cha nami ngizokhona ke la ya sodibana khona ngeke singabonana singanza ndawo yaphithizela sonke siyaphithiza nje ukwasisi lapho mana ngubonanga emcimbini kakanala ekhiphe imali lapha na bo umuntu ufama umuntu uhambe ne voucher ubukuphi iphixene nini uphikayi mina ngapha mangiphicane ngizongipicane nomthulisi hayi no aqhatshala nomuntu onjengonalo unana kaNkulunkulu amakithi bese kuthi ngomhla ka1 into ehlala ivungula nje umbone nje lakho liyavungula kwemanje yazi umkhaya ngiyikho into engahlelekile we yabo uyavungula uyashasa bese futhi ngiyayithanda ngale nto ayenzayo unyaka nonyaka ukuthi awulokho akwazi ukuvala unyaka ngoba sibuya bona nathi njengabaphathi bese bese kuthi ngomhla ka1 #hlangana nongoma liyaphula nawe uyakubiza ke mfowethu ngiyakubiza ngoba usunejeyisile imoto ehlangene nongoma kanjani manje angiyaxoxa le ngithi mina ngomhla ka1 ngeze isiphihli lapha ibhabhalazi elani ngihlala lapha lapho into ibhabhalazi abantu lapho abazoba khona baphuma ibhola nje hlala kuso ka tournament yenziwa wayibona elizwe video ekusha inhle ingento kanjani awuchaza nje musungifunza inhle ivideo ibonile besami uzoyiba wabe yini oyibona yechazayo akazo ubona wena cha nganda kwethu sibonge ngicela niphathe kahle kulama holiday ka December nenze isiqiniseko sokuthi niyaqinisekisa ukuthi niyehlisa izinga lokuphuza oshayelayo angaphuza enhloko ngoba ayikho into ebuhlungu njengokufa kwabantu bejabule befe bengaxabene bejabule kodwa begcine befika icala leyo nto leyo ebuhlungu futhi sihlonipha ngani sakwethu ngibonga kakhulu futhi music video kaSminoff eshuthele Dubai was well organized, well done. Idlala ku Channel O. Ngibonga kakhulu umthandeni ngomusic video yakhe ekushi, well organized. Nakuthi uhamba phambili okhosini kuhle lokho futhi vele fanele kuhlala kunjalo umthandeni Manqele funa nithenga amathikithi manje online ukuthi umhla ka4 sisemdletsheni sonke bese niziqiniseko sokuthi niyavota ingoma C okhosini awuhlukanisa unyaka ngoba ufanele nangunyaka odlula kufanele awuhlukanise nakuloko ke kufanele awuhlukanise ngenkani ngikubongele nawo ndodana ukuthi ngizokuthiwa emampondweni uyazenzela nje ayi thiwa sezwasho nje embala palpitini ayithele bokuthi babiza kanjalo yabo njengoba mina nguthatha indima kithi yena kuthiwa ke yani ngiyamvotela ngizawuvotela yani ngilile hawu waze caca ukuthi kanti kukhadla kimi amafishi yabona lento eningize eThekwini izolo angithandi akukho emthethweni ukuphuza in public kufanele ukwazi lokho abantu abadaka utshwala lapha eBhishi kufanele bazi akukho emthethweni leyo leyo noma bengazama kangakanani ukulwa namaphoyisa benze into ewrong ku wrong lokho
ungcono into maniyenza niyenze nifihlile emabhuthini lesi sidanana sotshwala esisenzeke emabhishi. That is bullshit rubbish. Kusasa nizothi uhulumeni is cruel, umasipala is cruel, ulwa nani. Cha, wrongish. Into wrong mafethu ayibe wrongish. And worse phuza ingane ezincane eze under age. Nithuka lapho nijikela imoto zamaphoyisa eke ngamabhodlela nibulala bodlela. Iyafana nse nalento yenzeka koMaritzburg. Ninto yenza koMaritzburg lapha. Well done to Njomana Security. Lapha eMaritzburg. Umsebenzi eniwenzayo yokubamba labo bantu ababamba itolo, labantu abadayisa ama drugs lokuyokuthiwa lokunyana umpala lokuthiwa nini lokunyana olindo kuhle simamani laba ababoshiwe le noma kubani osikhotheni bale eMaritzburg abakwazi ukuhlanganisa izinto beba ama drug dealer bese izinto wrong. Baleki bonke labo bantu labo bagqunywe ejele ngoba bangosikhotheni babulala izwe lakithi eNingizimu Afrika. La kwaZulu ke asingeniki into etheke nesihlava lasingeni hlobo nje. Yabo. Phekwabo. Mkhwanazi yenza umsebenzi wakho baba mkhulu la kumetro. Ungaba mfishane ngeheight but umsebenzi wakho is too high. You must go higher and higher. And lokho kwenzekile izolo ngifuna ukusho mina ukuthi ngiyakusupporta abantu afanele bejele bayejele beboshwe becompliant nomthetho ngoba asikwazi ukuba ezweni engena umthetho. Cha ngifuna uqhama ngabakwethu phela kuningi engekho happy ngakho nguhulumeni kodwa so far you are doing excellent. Ngiyacela ukuthi neze show neze show naseMaritzburg futhi Njomana Security ngizwile ukuthi khona umuntu osala gwetshwa udile kajele abagwetshwe bonkeke bonke osikhotheni bakhona bagwetshwe njengamanje. Ziyakhala manje.